ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Please. Yeah, cha umuntu semdala ngempela ke manje. Hey, washo uphindeke le. Akhona umuntu usekhulile. Yabona nje, umuntu esezwaba nanempunga akuyasho ukuthi ayihambile yona iminyaka, ihambile. No, mina ngizisho mina ngibuka iminyaka yami la kwi-ID. Angisuyabheda. Yimini umuntu omdala la. Hayo, shuthi ubudala buzaziwa ngempela ke manje. Yini nje iphathi kahle manje usuyenzile khomisa ukuthi umdala. Yabona mntanami. Ziningi izinto esengiyibonile nesengizenzile kulomhlaba lo. Ilanga ngalibona qala kunawo. Ngimdala kunawo. Manje ngalezo zinto ezisinakisana nje usungazi ukuthi umdala. Wena yini oke wayenza nje ekhombisa ukuthi umdala? Besacela ukuthi bakhona abantu abadala. Ya, yimini umuntu omdala. Yangikhona, mina umuntu omdala. Wena asingayibanga le nto leyo. Bakhona abantu abadala. Yeah, ngikhona. Asingayibanga le nto. Yimini umuntu omdala. Bona ke. Sanibona. Mana ngempela. Uthe umdala ngithi. Yeah, kodwa phela abola, dinga umuntu omdala wangempela ke manje. No ntwana. Wena kade vele silokhu sibanga lento ukuthi ufuna uba mdala. Isikhathi lakho ke leli yabona ichance yakho ukuthi ube mdala ke. Why ngabe wena cause vele wena uthe ukuthi Man, uyamazi lo sesi. Oh I no lutho bana akekho umuntu omdala. Oh. Ukuthi besidinga umuntu omdala ozokuyozimazisa lapha emcimbini wadadewethu uzobe yolotshola. Bezonikwa imali engango 2000 rand. Lalela Fanami nginane ID mina uthi nje ngumuntu omdala wangempela. Sekukhuluma inamba ke nale ID. Ntshontshe ID manje. ID yakhe intshontshe. Wena into ongayenza nje ukusala. Ntshontshe ID manje. No. Yabona udala. Hawu yazini. Udala sesizobona kumina njalo. Lalela. Ngitshelile ngimdala. Wena hlala kade endlu la. Ngimdala. Bathi udala. Ya yimina ngitholile. Ngitholile.